Masterclass on the Liftoff. Good morning, Prof. Thank you for being with us once again. Good morning, Jeps. Nabo bonke abalaleli beGagasi FM. Where Prof ngixoxele ngi-excited kakhulu about i-masterclass yanamhlanje because I'm very interested in imvunulo yethu. Sengishilo ukuthi ixoxa indaba umuntu akadingisha ukukutshela ukuthi ubani oqhamuka kusiphi isigodi okusiphi isigaba sempilo mangabe evunulile. You just look at them and then you're like, oh, wena uso and so. Manje ngiyaye ngibone ngathi kubalekile kakhulu ukuthi nathi siyintsha manje si understand yonke leyo nto ingalahleki singayidilute futhi. So Prof, ngicela siqale with you explaining to us what some of the most recognizable Zulu garments are and what do each of those symbolize? Ake ngicacise nje mhlambe lapha ngasekuqaleni Jeps nabalaleli ukuthi eqinisweni imvunulo nje iyona ekhomba isigaba somuntu. Uma qhamuka umuntu owumZulu nje ake ngingakhulumi ngesikhathi samanje mhlawumbe ngikhuluma ngesikhathi esidala ukuthi abantu bebebonakala ngemvunulo ukuthi lona ke usekulesi sigaba. Yes. Imvunulo iyahlukana khona yabesilisa khona yabesifazana. Uma ngabe umuntu wesifazane esemncane umesemncane lapho ke emncaneni ke uma kusezingane ngisho babe ibhushuzelela ngisho ukubhushuzela ngoba ngaleso sikhathi kwakuba ukuthi mhlambe uzofaka nje mhlambe okuyisikhunjana esithile noma kuwubuhlalwana obuthile bese kuthi uma sebeqala ke mhlambe sebeqala sebeyathomba bese usuyabona ukuthi intombazane siyaqala ke manje isifaka isigege la ngaphambili ukuhloniphisa la nomfana naye umfana naye usefaka ibheshu kodwa ibheshu ukuthi lenziwe nje ngesikhumba mhlawumbe sembuzi noma senyamazana ethile. Bakhulakhuleke aqala umfana ke usefaka umutsha ngaphambili phela ukufihla la ngaphambili ukuze kungabe phela sekubonakala. Bese kuthi ke ngapha esifazaneni uma eseqala usiyalotsholwa intombi isiyakhehlwa isiyashintsha ke manje isiqala ke isikhehlwa phela ngenkehli iuze kubiyogana usuyabona ke manje sengomama ke laba omama bona sebefake imvunulo nje sebefaka ibeba la ngaphambili ukuze phela bangavezi amabele no baba nabo uyabona besilisa ukuthi hayi kusefaka ibheshu nesinene kuze kuba nazi isigaba esikhulu ke manje usefaka ke nasekhanda phela manje ukuthi sekuyabonakala sefaka isicoco lokho sithi ungiyane sekamakhehla ke manje namaqhawe usuyabona ukuthi hayi cha isigaba ngesigaba ke lesi kodwa ke usuke uqale ubona ngesikhathi kukhuphuka isigaba kushintsha imvunulo kushintsha isigaba kushintsha imvunulo kanjalo. All right. Prof, we also see ukuthi ubuhlalu mangabe sivunulile absali, you know. Ubuhlalu clearly plays a big role in i-attire yethu si uZulu. Imbala noma mhlambe ama patterns a communicator umlayezo othini? Ake ngikusho nje lokhu ukuthi ubuhlalo ikakhulukazi phambilini ubuhlalo bekungekho lobuhlalo lenhlobo esesinabo manje kodwa ke ngenxa yokuthi yokufika kwabezizwe nokuhwebelana nenguquko bafika nalolu hlobo lobuhlalo bamanje. Ubuhlalo besiba nabo bekuba inhlamvu obenziwe ngeinhlamvu esuke ihululwa ehlahleni elithile yebo bese uthola ukuthi lezo nhlamvu ezinye ziyacwiliswa zigcine zishintsha nembala nakho konke okunye kodwa ke okunye bekwehluka ngezigodi uthola ukuthi esigodini esithile uzothola ukuthi indlela ethile ipattern ethile ikhuluma idlulisa umyalezo othile kodwa okufanele siqikelele ukuthi kunemibala nje esemqoka ikakhulukazi ezweni samaZulu
uma ubheka umbala omhlophe nje njengoba nocu ubelwenziwa ngobuhlalo bomhlophe ukhombisa nje ubumsulwa nothando nakho konke bese kuba khona imbala ngoba kwesinye isikhathi imbala yethu iyaphambana nembala yabamhlophe. Okay. Thina uma ubheka kwesinye isikhathi uzothola ukuthi umbala obomvu ngidlulisa umyalezo mina mhlambe wenkumbulo ukuthi inhliziyo yami siyibomvu njengegazi ngikhumbule wena uyabona uye ngokuthi iyiphi incwadi umyalezo odluliswa ilobo buhlalo bona uthola ukuthi banenye incazelo ngembala asifani kodwa ke thina njenga ikakhulukazi amaZulu kunembala nje esemqoka umbala obomvu umbala omele umlilo umbala omnyama umele inhlabathi umbala ohlaza umele ivegetation ukuthi enimvelo nakho konke umbala omhlophe umbala ohlaza umele uzinzo icalmness nani njengoba isibhakabhaka nisibona ukuthi enasinjani ngakho ke ubuhlalo bebenziwa ngembala ehlukahlukene ake ngenze mhlambe ngiqhubeke ngenze esinye isibonelo sokuthi khona la ebhlalweni kwesinye isikhathi uzothola ukuthi ubuhlalo obungathi busasibhakabhaka budlulisa umyalezo ukuthi ngikuthanda njengehlabathi ezolwandle. Okay. Obumhlophe ngiyinkosazana emhlophe kwa angaze ngithinte uma sefaka obumnyama athi mhlambe sengilungele ukuthi usungangifaka isidwaba angithi uyabona waphela isidwaba siba mnyama kuye ngokuya ke but kukhuluma esikhathini esiningi kuhamba ngegodi uthola ukuthi kulesi khona isigodi nje sasemsinga esithile esake senza ucwaningo lwakhona uthola ukuthi uma ngabe insizwe ingasabuye egoli intombi izokwenza ubuhlalo obuyiphethini ethile bese sekuyabonakala ukuthi inomzwangedwa ngakho ke buxoxa indaba ubuhlalo ake ngithi babuxoxa indaba ngoba manje hayi umuntu useyayifakela nje ubuhlalo sesiyaxuba nje manje the more colorful we are the better ukuthi message ithini it's now lost. Aya akusahambi kanjalo kodwa ke okuhle ukuthi sisakwazisa siyavunula siyahloba. On the line I've got with me uProfessor Gugu Mazibuko uyena ke usikhumbuzayo ukuthi konje emandulo mangabe sivunula being as proud as we are to be uZulu what did imvunulo yethu mean and what can it still mean today if we are very deliberate about communicating the very sacred messages sometimes that come with imvunulo yethu. Unjebs Zwane, 9 to 12 p.m. on the Lift Off. We're focusing on imvunulo and what meaning our different garments carry in terms of your status, isigaba sempilo, what colors carry certain meanings, and osichazela kabanzi around imvunulo yethu and its significance is uProfessor Gugu Mazibuko. Prof, ngeke ngibone manje ukuthi ngathi siyaqhela in us wearing imvunulo according to igaba zempilo esuke sikuzona, right? Ngokwazi kwami, you'll correct me if I'm wrong, isicholo was reserved for omama asebethathiwe noma ngabe abathathwanga ke but mangabe sebefike to a certain level mhlambe emameni, do you understand? But now ngeke ngibona ukuthi ontanga bami abangathathiwe abangenangane abaseyingane zasemakubo bayaswenka ngecholo. I see now abanye no longer observe ukuthi ikhumba esivela from certain animals are reserved for ubukhosi, sekugqokwa unombani manje. Ikuphi mhlambe okubonayo wena as somebody ogxile kakhulu in isintu okubona as if siyaqhela kona kakhulu and we are no longer paying attention to the meanings behind our garments? Ikuphi okunye okubonayo ukukhathazayo?
Njengoba sinabalaleli beGagasi engakubalula nje ukuthi yebo khona imvunulo siyavunula manje uyababona abantu besifazane abanye abangakafika esigabeni sokuba omama befake icholo eqinisweni imvunulo ifana nokuthi umuntu ngathi wayigraduate esigabeni esithile ukuthi uma edlula esigabeni esithile usefaka lemvunulo uma ngabe ingodusi izokhehlwa bese isifaka isicholo ifaka inkehli umama lowo futhi nakhona hayi ukuthi isigqoko nje esigqokwayo yaye yakhiwa yakhelwe ekhanda ihlale ibe yinto epermanent ekhanda ngoba yebo isiwena ngoba usufike kuleso sigaba usugraduate wafika esigabeni esithile siyaye sikubuke ukuthi mhlawumbe umuntu usuke seyithuka eseyibiza ngesigaba esithile ngoba phela usesigabeni esithile kusho ukuthi kusuke sekukhona nezinto ezithile usuzenza noma usuyimbandakanya nazo kuleso sigaba kufana nakho ukuthi intombazane esencane mhlawumbe iyemula ubone intombazanyana isifaka isidwaba lokho kusuke sekufana nokuthi seniyayithuka leyo ngane kusho ukuthi isiganile noma isilotsholiwe isikhehliwe ngoba phela amantombazane abengena la ekutheni kufanele afaka igege ngoba aseyamantombazane asemancane uke waphatha ke indaba yokukhuluma ngemvunulo ebekelwe ubukhosi ingwe eqinisweni kwangeyasebukhosini nje kuphela uzothola ukuthi inkosi isilo okuyisona esivunulayo nendlunkulu ngengwe kodwa ke manje abantu phela sebaba namandla abantu sebaba nemali zabo nokuthi akusaqamile kakhulu le ndaba yokuthi kunebutho elithile elinomholi walo kunezigaba ezithile ezinamaqhikiza khona abantu sebenza ngendlela abenza ngayo labethanda khona kodwa imvunulo iyahlonishwa isikhumba sengwe nje siyahlonishwa ngoba esasebukhosini kufana ke nempaphe angithi nje isilo niyenibona ukuthi khona uphapho olude lolu silifakayo olubizwa olwendwe lelo phaphe indwe nje yayibekelwa amakhosi kuphela kodwa ke bese kuthi ke laba abahlabana empini bese uthola ukuthi sebe bachonywa ke uphaphe lwegwalagalo lwenyoni igwalagwala izona indondo ke lezo amaqhawa ayinikwa zona bese bonakala ke ngophaphe kodwa manje uthola ukuthi bonke abantu bayayifakela nje impaphe bafake noma iziphi akusekho ukuthi akekho khuza umunye manje yebo kodwa ke cha singababaza masingabona umuntu esefake uphaphe lwendwe ngoba njengoba nisibona nje silo silifaka lapha phambili imvunulo ekhanda laso isilo mangabe sifaka umqhele bese sichoma ke uphaphe lelo ngakho ke nje imvunulo ehlonishwa kakhulu ke leyo. Prof, mangabe siphambana mhlambe sivunula according to isigaba esingakafiki kusona are there any spiritual repercussions yini mhlambe ngabe siyabathukuthelekisa yini abadala abangasekho in our realm? Noma ngingeke ngikwazi ukungena ngigxile kakhulu kulezi zabadala nezemoya kodwa ngingasho nje ukuthi mhlambe ngoba basekhona abantu abanolwazi ikakhulukazi lwesintu ukuthi kuhle mhlambe ngaphambi kokuthi umuntu aze
abe nothando olungako lo hlobo oluthile lemvunulo mhlawumbe abuzisise nje afunisise ukuthi mhlambe njengoba ngithanda nje isidwaba ngayivunulisa ingane yami uma yimula ngesidwaba alithole lolu lwazi ukuze kungathi sekusesigcawini bese uthola ukuthi ingane sekulokhu kukhona ubuswebeswebe nje bokuthi awukodwa yini ayivunulise ngesidwaba wayeseyifaka isicholo bakithi kuseyintombazane angeke ngazi ke spiritual ukuthi kuhamba ibanga elingakanani ngoba ngingachaza ukuthi kufana nokuthi umuntu usuke graduate uma engena emvunulweni ehlukile. We're about to wrap up with uProf but ngisafisa ukwazi ukuthi mhlambe imodernization isi-impacte kanjani indlela esivunula ngayo ngabe kusekhona yini izinto ezingakashintshi even though we have changed indlela esiphila ngayo. Unjebs Zwane 9 to 12 p.m. on the Lift Off. Right now though we are learning to the max, learning all about imvunulo yethu siwuZulu. It carries some deep messages if we are going to carry on sivunule ngokwegaba, right? Talking to us around this is Professor Gugu Mazibuko. Prof, modernization has changed a lot of things, right? And I'd like to believe ukuthi indlela esivunula ngayo has been one of those things that have been affected by modernization. I'm thinking of izinto efana nomblaselo, you know. Would you say that would be an element of how modernization has changed indlela esivunula ngayo, and what other elements of imvunulo yethu have been affected by indlela esiphila ngayo njengamanje? Oh, absolutely. Angithi njengayo implaselo uma ukhumbula ngasekuqaleni ngikhulume ngembala ukuthi kunembala esemqoka nje thina siwuZulu imbala ebomvu uyawubona umblasela ukuthi udonsa yonke lembala lena okukhomba ngokusobala ukuthi khona asisukile lapha ya kodwa sesithatha indwangu phela manje ngoba sekufike amayadi nezindwangu kuyathungwa namanje izinto kodwa isekhona leyanto namavesta angithi ubone manje sekufakwa amavesta ngisho ezingwe na sekhona ngisho namathawula ke manje ambalabala neimbadada angithi qala bekuvunulwa nje khanjwe ngeenyawo kodwa njengamanje usuyabona ukuthi kuthe uma kufika amathayi kwaqalwa kwakhandwa imbadada nani nabo ubuhlala kusebona lobuyana senobuhlalo osebu importiwe oqhamuka kwamanye amazwe okuyibona obusetshenziswayo ngingasho nje ukuthi nesikhathi esiphila kusona enyuvunulo ayisakwazi ukuthi yenzeke ngendlela eyayenzeka kuqala. Ngizokwenza isibonelo nje kwake kwathi komunye umkhosi womhlanga isilo samemezela ukuthi amantombazane sekufanele ngathi asengabhulukela ngaphansi ngesizathu sokuthi ukwanda kwalaba abathatha izithombe uthola ukuthi amantombazane mesina sebeshutha ngesikhathi amantombazane esina kwakuyinto eyichilo ngendlela eyisimanga kwafanele ukuthi yebo mdala ongangezwe enze leso simemezelo ukuthi hayi amantombazane manje awagqoke ngaphansi ukuze angabi isulu zalaba asebethatha behambe bayodayisa izithombe zamantombazane. Ngakho ukuguquka kwezikhathi nakho kuphomba ukuthi kukhona inguquko ezenzekayo endleleni okuvunulwa ngayo. Why is it important, Prof, to preserve and hold dear imvunulo yethu in the modern world? Mhlawumbe umunye uzothi isidala leso, let's find a new way mhlawumbe of showcasing who we are and showing off ukuqhenya kwethu as uZulu. But ngokwakho mhlawumbe as umuntu oyifundele lento kubaleke ngani ukuthi sigcine
lokhu as it is from back then? I-identity. Uyabona nje angikhathali kungathiwa eminyakeni eyikhulu ezayo uma ngabe singagcinanga lokho kuyophela nje nya ukuthi kwaba khona abantu okuthiwa isizwe samaZulu, isizwe samaXhosa, isizwe samaNdebele, uma ngabe kuukuthi siyakuvumela ukuthi kushabalale noma kuguquke kuphele nje nyanya siyogcina isizwe esingazazi ukuthi sesingobani ngaleso sikhathi. Kanti uma ngabe sigcina njengamagugu ethu esisuka nawo emuva esibheke nawo phambili siwadlulisele izizukulwaneni iyohlala njalo sizazi ukuthi ngobani, i-identity yethu ingalimele. Kuyoba khona inguquko ngenxa yokuguquguquka kwezikhathi nokuthi phela enye into imvunulo yethu isuka emvelweni. Uma ngabe kukhona izinto ehamba ishabalala emvelweni kufanele sisebenzise lezi ezitholakalayo ngalesi sikhathi bese kuba khona ukuguquka kokuthile. Sure. Thank you so much for being part of e-masterclass yet once again, Professor Gugu Mazibuko. You can learn more about who we are as uZulu. Professor has written quite a few works that I think you might be interested in reading up on. Her scholarly works you can find if you just Google her name, Professor Gugu Mazibuko, the Associate Professor of African Languages at the University of Johannesburg, also a fantastic researcher, author and cultural expert. Gagasi FM.